Lalele emakhaya abalaleli beVoice FM, igama nguSikhulu, ngihlezi nomfundisi uNgomane. Sisenyangeni yothando, sibuka lento yothando ukuthi uthando luyini, uthando luhamba kangakanani. Siyathola ukuthi na ke kuna kuney'nhlobo ezahlukahlukene zothando. Ulimi lwesiGreek lizibeka kahle-ke, lihlukanisa ngey'nhlobo eziwu-7, but njengamanje ngicela ukuthatha uhlobo olulodwa lothando lapho umuntu wesifazane ethanda khona owesilisa, ngoba iyona nto esihlangene ngayo leyo kumanje. Singakhohlwa-ke nawo uthando futhi elibizwa ngo-agape, the agape love. Agape love, it's where uNkulunkulu ethanda umuntu nomuntu ethanda uNkulunkulu, so that's a divine love between God and the humankind. But-ke ngicela ukuthi sibheke lezi hlobo lezi ezimbili. Sizozwa-ke kubafundisi ukuthi na-ke bona bathini when it comes to the relationship. Siyabona ukuthi abantu besifazane bayahlukumezeka ngey'ndlela ezahlukahlukene, physically, emotionally and spiritually. So sizama-ke ukuthi na-ke sikhave leyo nto leyo, sikhave leyo nto leyo sikwi-campaign kanye ne-Voice FM, ukuthi na-ke sihambe sizwe uvo labalaleli ukuthi na-ke bathini, sizwe uvo labafundisi bethu ukuthi bathini, kanye nabanye abazalwane nomuntu-ke nje wonke emphakathini ukuthi na uthini yena kuyinyanga yothando. So ngizocela ukuthi namhlanje sihlale nomfundisi wethu, umfundisi uMdletshe. Niyamazi-ke kunokushumayela-ke emsakazweni wakho i-Voice FM. Umfundisi, ngiyakubingelela. Ngiyakubingelela Shema, suka leso ngikhaleni. Ngiyaphila ngiyaphila, mfundisi wami. Siyambonga kuNkulunkulu ngokuthi-ke usenze saphinde sahlangana siku-live video. Siyahlangana nje now and then emsakazweni, so namhlanje sicela ukuthi-ke sithathe leli thuba leli sikhulume, mfundisi wami, ngendaba yothando. Sikhuluma kahle kumfundisi wami. Ngiyayibona ring yacwebezela esandleni. Hhayi, eyami esagejile, igejile yami. Ekamfundisi ngiyayibona. Uyaphila kodwa mama? No, hayi, uyaphila mama ekhaya. Ngicela nje ukubingelela kakhulu abasakazi beVoice FM, ngibingelele nabalaleli beVoice FM, ngibingelele nomama lapha ekhaya kwenyanga yothando, ufuna usho nje. Hello, Mrs Ngomane. Mama uMdletshe, ah, uyakuthanda ubaba kwakho. Ngithanda ukubonga kakhulu leli thuba, sikhulu sikhulu nge motivation. Okay, ngithatha leli thuba nje ngiveze kakhulu, ngiyajabula ukuthi nami ngiyingxenye ukukhuluma ngale ndaba, ngoba masibheka kakhulu othandweni, sithola uJesu kahle kahle e-addressa kahle le ndaba. Mangabe abafundi bakhe sibashiya, uthi, "Nginishiya nomyalo wokugcina." Imithetho yonke yayikhona benikezwe abafundi bakaJesu, kodwa kuyo yonke uJesu akazange ayibone i-useful ngale ndlela ukuthi angabashiya nayo uma sevala. Uthi, "Nginishiya nomyalo wokugcina, ngithi thandanani." Ngamanye amazwi, lento yokuthandana akusiyona into esingathi mhlambe sizikhandela iy'nsuku noma sizikhandela iy'khathi noma sizikhandela onyaka, kodwa uma sibuka uma kuthiwa thandanani, shuthi iyinto okufuna siyiphile kusukela mhla uqala uku-understanda ubuhle nobubi emhlabeni. Shuthi kahle uqala ukwazi manje ukuthi usemhlabeni, emhlabeni uphila kanjani. So umhla uqala uku-understanda, ungena esitagini sokubona zonke izinto zemhlabeni, uthando iyona nto ofuna uyihambise kakhulu phambili. So uma uJesu ethi thandanani, so lokhu wayengakusho ngoba kuwukuthi mhlambe sengithole ukuthi mhlambe ngowesifazane noma ngowesilisa. So wayekhuluma ngothando. Umfundisi wami, ngiyajabula ukuthi uke wayikhuluma sikhulu, waveza inhlobo zothando zonke zikhulu zibhalwe ngokwesiGreek, so zavela kwizinhlobonhlobo. So uJesu methi thandanani, nale iwolunye lohlobo olungekho olungakhethile kahle kahle. So sithi ke kuthiwa sisenyangeni yothando, so kusho ukuthi kahle kahle akusikhona ukuthi sizobhekisa uthando kubantu abathile. So kodwa uthando iyona nto efuna thina saziwe ngayo. So njengabantu, kakhulukazi kuthina abantu abakholwayo, iyona thando, iyona nto efuna saziwe ngayo, ukuze nomuntu ongakholwa athi mangabe ebheka ubuhle bokukholwa, kube yinto oqala ayicabangayo, kube uthando. Mfundisi wami, ngibonga kakhulu, ngiyabonga ngokuthi-ke uphinde wayithinta le ndaba lezi, uthando lukaJesu esehamba, ukuthi-ke waphinde washiya lawo mazwi lawo. So mfundisi wami, ngizothi mina mangabe nginombuzo nje omfishane, ngithi mina siyabona abantu besilisa bebulala abesifazane under the name of love. Ufike wamtshela ukuthi uyamthanda, bathandana, sebethandeni ngoba nama-issues ngaphakathi, mhlampe ama-issues ukuthi na-ke ayisekho i-trust phakathi. So bese sibona owesilisa esebulala owesifazane, abanye sibathole sebegqitshiwe kunjena kunjena. Ungathini ngalokho? Angisho ukuthi na-ke uyi-expect kulokho, angisho ukuthi na-ke uke waba mhlampe unomuntu omaziyo regarding leyo nto leyo, but wena umuzwa wakho-ke manje njengomuntu wesilisa, cause kubukeka thina singabantu besilisa sibuka singabantu abafe bephila when it comes to ekuphatheni abantu besifazane. Ngithanda noma ngicela ukuthi ngiyibeke kanje. Mina njengoba uMdletshe ngiyayithanda, so ngaso sonke isikhathi angifisi ukuzithola ngise kwi-spotlight lapho khona wonke umuntu ekhuluma kambi ngami. Ngaso sonke isikhathi ngifuna umuntu okhulumayo akhulume kahle ngami. So ukuzithanda kuqala kumina, ukuze uma ngiqala ngivula umlomo noma ngenza kube ukuthi kuvela noma kudluliseka uthando komunye umuntu engilishera naye. Kangangokuthi ngisho umphakathi engiphila kuwona fanele uma ngabe uthi ubheka mina uthole ukuthi lo muntu lo uwuthando. So uma uwumuntu ozithanda wena, izinto ey'ningi ezimbi uyayisaba, uyaziqhelanisa nazo, uyayisaba. Kangangokuthi ngoba abantu kakhulu bavika lento yokuthi ngangicasukile. Uma uzithanda, ngisho ukucasuka kwakho kuyalimitheka. Ukucasuka kwakho kuyalimitheka, ulimithwa uthando olokuthi uyazithanda. So kangakanani-ke, ngoba uzithanda kwakho udlulisela kwabanye abantu, usuthanda omunye umuntu, kangakanani kumuntu omthandayo. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Ngamanye amagama, lento kumele iqubuke kuwena ngaphakathi. Ifuna ibe Uma kuwe. uzithanda wena, lelo thando lelo uzokwazi ulidlulisele komunye umuntu. And uma ngabe uzokwazi thona-ke uzithanda wena, ama-feelings wakho kumele uwazi thona-ke uwalimit. Enye into engiyithandayo, mfundisi wami, siyayibuka lento lokuthi-ke sinalento yokuthi-ke senza sengazathi ithina kuphela esicasukayo. Senza sengazathi thina-ke ithina kuphela esihethwayo. Yabo, singayibheki lento yokuthi-ke mina-ke engibahethile ngabe ngitholile yini uxolo from lapho. So if mina kake ngahetha umuntu ngaxolela, how come ukuthi mina ngithi ngingahethwa bese ngiyabulala noma ngilimaze? Ngiyajabula mfundisi omoya ibe kanjalo. Ithi lento umuntu wesifazane ohlala naye uyayazi safety yesibhamu la oyigcine khona. Uyasazi isikhiye sokuvula. Mhla uphuma wena uyoganga ngaphandle, eyithola izinto, ewathola ama message, awathola ama miss call noma ama calls akakufonela, eyithola zonke imfihlo zakho ozenzile. Isikhiye uyasazi, safety uyasazi. Lokho ngenxa ukuthi uyazithanda. Number 2, uyakuthanda. Into akuthembisayo nothando, futhi into anquma kuyona ukuthi uyokunika yona into ayizwayo. Uzithanda yena, uthanda nawe. So akakwazi ukothatha isafety adonse isibhamu akudubule. So shuthi ngamanye amazwi awukwazi na ukuthi uvike ngokuthi walimala, Walimala. because naye uyakwazi ukubekezelela ukulimala. Phela kokulimala kodwa uthando lwenza ukuthi kube khona ukuxolela. Balaleli bami, ngiyathemba ukuthi ke lizwele kakhulu indaba, iyashisa, iyashisa indaba e-studio sethu sinomfundisi uMdletshe. But ke ngizocela ukuthi ke ngenxa yesikhathi siyivalelana namhlanje, ngiyacela sazi ukuthi ke uNkulunkulu uwuthando. #GodIsLove, #LoveYourPartner as you love yourself. Amen.